Ngibingelela ababukeli. Igama lami nguMbalenhle Ngwamthembu. Ngiminyaka 25 ngisuka eRichards Bay. But ngokuhlala ngihlala eThekwini eMlazi kwaL. Ngibhalele ivumani film ngoba kunemfihlo engifuna ukuyigonyuluka kwi-boyfriend yami engithandana nayo. Ngiyazisa ukuthi ngilala nobaba wayo. Manje ngeke ngisakwazi ukuqhubeka yona ngithandane nayo. Mr wami lo ubengisa lapha eMetro Lounge mengise khona nje ayi eCameroon bengifike ngithokoze Nkosi yami. Iparaiseso nje ubekwazi ukugqiba ikhebule ngendlela eright and ngiphume ngizizwa ngomuntu esifazane kanti eqala ukwenza lokho ngathi mase ngiba nosifundo ayi ngabona ukuthi usifunda akafiki kulama khona afika kuona ubaba wakhe. Usifundo nje akakafiki ngima legend. Okubalekile bengifonela khona ukuthi ngikutshela ukuthi ngeke ngisakhona ukuqhubeka nawe because sengithandana nobaba wakho. Nje ngobani hloniphe sengumama wakho. Angisesi intombi yakho. Ngeke phela ngeke kuzokwenzeka kanjalo. Ecabanga sengingena ekhaya ke sengingena ekhaya sengibona umuthi ngibona isithandwa sami singizothi mama kuso. Nilokho phela usengimela ukuhlonipha uthi sorry ke emva kwalokho. Ngibingelele babukeli lokhulumayo uvumani wale kwamhlaba yelingana le eManguzi awusukaneni madoda kwakubalo nimbiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho namhlanje sinodaba olubhlungu kakhulu usisi ofuna ukulusha uthi liyamsinda so uthi unenkinga kahle so namhlanje ngicela ukuthi nimnikeze amehleni babukeli nimuze ukuthi uthini naye uzoyichaza azisho ukuthi usukapi ungowapi yini namhlanje menza ukuthi uNkulunkulu amlethela abe nathi namhlanje ngithemba uNkulunkulu udaba lakho luzoflowa lulunge nje kube mnandi sisiwami ngizonginikeza ithuba uyichaze. Ngibingelela ababukeli. Igama lami nguMbalenhle Ngwamthembu. Ngiminyaka 25 ngisuka eRichards Bay. But ngokuhlala ngihlala eThekwini eMlazi kwaL. Ngibhalele ivumani film ngoba kunemfihlo engifuna ukuyigonyuluka kwi-boyfriend yami engithandana nayo. Ngiyazisa ukuthi ngilala nobaba wayo. Manje ngeke ngisakwazi ukuqhubeka yona ngithandane nayo ngoba akukho engisiza ngakho kanti manje ubaba wayo kukhulu usiza afike waletha empilweni yami since ngumuntu osazama. So yena umuntu onokungibhekelela ngokwempilo kodwa manje i-boyfriend yami ayingisizi ngalutho okuyigama layo usifundo wakamtshali ohlala kwaMashu eRoyal. Usifundo i-boyfriend yami yena kodwa usazi ukuthi i-boyfriend yami even though izinto engasekho right party kwethu ngoba akukho angisiza ngakho kanti ubaba wakhe eziningi izinto angisiza ngazo even i-cosmetics yami nje angisokoli i-groceries mengizuthi ngisanda ukuyojilela khona ngiba right. So manje isifundo mengithi ngiyakhona ngicela kuyena uvela ngitshela ukuthi hayi usazozama imali akanayo imali kwesinye isikhathi agcina ngangisizanga ngalutho so ngabona ukuthi i-boyfriend useless so ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka ngithandane naye ngoba manje kwanami manje ngicina ngibe ngisokole izintweni eziningi kanti ubaba Sifundo ngisho ekuthiwa ngifuna ukuya ekhaya uyakwazi ukuzongithatha ngihambise erenkeni ngibele ngihambe ngekhaya nasekhaya futhi ngifika ngi-right ngiphethe izinto ezi-right khombisa ukuthi nje ngumntwana o-right ngale kokuthi ke ngize ngilokhu ngihamba ngiyokhosela ngaphansi kwaSifundo ngoba manje alukho usizana lempilweni yami. So bengicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi naye ngicine ngizemtshela ukuthi hayi akusenzeki lutho ngoba ngisho manje sithi sifika sifuna ukushaya iparaiseso ayi angisamuzwa nje akusagqibe ngendlela eright manje anti baba Sifundo yena umuntu esengimuzwa eshaya khona yena umuntu esengimuzwa ayengibeka endaweni eright nami ngizizwe njengomuntu esifazane so nje engakho ngibona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi azi manje ukuthi ayisekho into engaqhubala lapha kwami naye ngoba ayi nanokuthi kuba bakho into engibuye ngiyithande ngaye unokungikhipha engise endaweni eright nje isikhathi esiningi sinokuthi mhlawumbe sihambe siyobhuka kwenye ilonje elanga South Beach iMetro Lounge yona ndawo athanda ukungisa kuyona ke and mase safika kuyona shema ka disappoint uyakwazi ukujabulisa umuntu esifazane ungichaza ngisho ngithule ngimbuka njengasho lutho mengithi ngicabanga usifunda ngivele ngibona ukuthi hayi ayikho lento uzero ngangivele ngidlala ngesikhathi nje into engena profit engeke izikusize ngalutho so isikhathi sokuthi abone naye manje uthi hayi aphume emabhozini sekufika amaphoza ngempela ke ngoba phela awukwazi ukuthi ungathi uthandana nomuntu uhluleke kodwa ukuthi umsupport girlfriend yakho noma ngabe uyahluleka ngimela ngabe khona kuzamayo kodwa manje akasazami next umuntu osewusiza kakhulu baba wakhe ayikho ke indlela angangijabulisi ngayo Nkosi yami ngoba ngisho yakuthiwa nje siseCameroon
kwarayiseso nje u1 yakwazi ukuthi nje enze ngizizwe ukuthi no ngumuntu esifazane khona le ndawo afika kuyona kunalama khona wathintayo la ahlula isifundo uthe wathinte so ingakho ngeke ngisakwazi ngoba angisakwazi ngisho i-pretend indaba yakhe even angifonela nje sengivele ngize ngikwada ngoba manje angisakwazi ngisho ukuthi ngiyi-pretend nje sengiyahluleka Bhutuvuma so ngicela nje ukuthi ngisizale ekuthenini ayithole lento ukuthi hayi esikhathi sokuthi ngimazise ukuthi hayi indaba yakhe ayisekho. Hey ngiyakuzwa sisimbali ngiyakuzwa siswami. Hey ngiyamachina sengile nsizwa ukuluza intokazi njenganawe manje awusho my sister awukazi mhlambe uzama ukukhuluma naye ukuthi mhlambe akashintshe mhlambe uthi akunike imali kwenzakalani? Usifundo ngizamile ukukhuluma naye isikhathi eside kabi ngoba ngithandane naye for 2 years. So umuntu mawuthandana naye kunezinto okuyibuke kuyena ubona ukuthi ukusizaphi so kaningi ngimzama ngimcela ngibona ukuthi uyahluleka la ahluleka khona ngizama kummitha halfway ngiyipheshele mina ngivala nami ihlazo as i-boyfriend yami sekuzothiwa nje hawona une boyfriend kodwa akwazi ukufikenyela ekuthenini uthola izinto ezithile kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi ngathi kwanami ngiyayibambezela ngoba manje ayikho into angisiza ngayo kunokuba abe usizo wazi ukuthi mayifuna ukungibona nje kumele mina ngenza ama-means umuntu ohlula ngisho ku-afford ukuthi anginike imali yokugibela ngize kuyena kumele kuze kube mengigibezayo manje ngabona ukuthi indaba yakhe ayisekho so kuhlanganeni kwami nje nobaba wakhe hayi mkhulu umahluko mkhulu ngalendlela yokuthi naye uzayibuza ukuthi imali yazo zonke lezi zinto engisengayo nengisebenzisa ngiyithathaphi tshela ukuthi hayi thathe ekhaya ngoba phela bengingakafuni ukuthi ngimtshele kodwa manje ngibona sekuyisikhathi soba ngikwazi ukuyipretend indaba yakhe so sengi-right ngaye nje sengifuna ukuthi azi kuze ngizokwazi ukuthi ngiqhube nempilo yami kahle. Kahle kahle wena usumamncane wakho Sifundo obe yi-boyfriend yakho njengamanje and then kumele akuhloniphe akunikeze leyo nhlonipho edinga ukuthi ithole umzali wakhe usho njalo kumbukeli usho njalo ngoba ula nami enye into engifuna ukuyazi ukuthi mhlambe nihlangane kanjani noSifundo nihlangane kanjani noSifundo? uSifundo ngangifunda naye esikoleni so ngalokho nginenkinga yokuthi ngiyazama uku-applya angikhona ukuthola isikhala ngaze ngasizwa yena ngoba yena waye ngaphambili ethola isikhala phambili kunami so wangisiza-ke wangi-applyisa ngaze ngasithola isikhala nje ngathola nendawo ngahlala e-Raisi lana yabe hlala khona sinakho ukubonana so uma sibonana-ke bekuthi uma ngisokole nasendlini nokuthatha imali yakhe yeNSFAS kube yena ozongilekelela ngayo nje kwa-right sathandana kanjalo-ke kwayena mtshita nje obenginakekelela ngayo yonke into ngaleso sikhathi kuze kube ukuthi-ke naye-ke ngizothi bese ney'tayela ngoba phela ungishintshele esikhaleni nje naye waney'tayela kwagcine engasanginaki so senguwumuntu-ke oyibonayo ukuthi wenza kanjani-ke kwasho ukuthi nami ngumuntu wesifazane phela so uma ngumuntu wesifazane-ke ngiyakwazi ukuthi ngisheleke uma ngisheleka futhi ngiyakwazi ukuthi ngibone indoda engizoyithanda nami ngiqome so ngigcine-ke sengithola ukuthi-ke ngaqoma ubaba wakhe bekuthi noma sengifonela Sifundo besiqala ukungibhora nje ngalendlela yokuthi ngisho ifoni bengasayinaki ngisho ethi uyangifonela ngibhale ama-message ngingaphenduli ngiyithulele nje ithi ngizobuye ngimnaki kuthi mekwenzekile ngagcina ngayibamba-ke kuyena ngizogcina sengiqamba namanga ngithi hayi bengilele ngigcine ngade ngithandaza ngase ngiyajumeka ngitsho ukuthi ngisazobuya kuyena noma ngithi hayi bengiphethwe ikhanda ngaphuza ama-pain blocks ngajumeka kanjalo so ngagcina nje indaba yakhe sekuthi nawe uyabona futhi ukuthi ayisenginokungayingeni kahle lokho abuza ukuthi yini ngani kwenze njani why ngingasathanda ukukhuluma naye ngimtsho ukuthi ukuthi angikho right kunento nje encane nokubuye ngiphathe kabi but akusikho ukuthi ngiyamziba so kwagcina sekuba ukuthi-ke vele angisamnaki kangako even nomfonela angisenawo umdlandla ngoba vele angivele ngingayiboni into engizoyikhuluma naye wasengihlula ngisho ukuyipretenda nje indaba yakhe dawe sengibhora ngakhona. Sisimbali ngiyakuzwa manje yazi ngiyayibuza for sure nomukeli khona umbuzo ayibuza wona iqala kanjani lento ukuthi wena ugcine usuthandana nobaba kaSifundo kwenzakalani mhlambe khona ngabe mhlambe into eyenzeka noma mhlambe ubaba kaSifundo wakubona uhamba nayo uSifundo kwenzakalani wakushela mhlambe wacela inamba noma uSifundo uke wakWhatsApp ngefoni kababa wakho ubaba wakho agcine seshaya emva kwendlebe uSifundo kwenzakalani my sister? Kushuthi Bhutuvumani into eyenzeka Sifundo benginakho umvashile ekhaya kubo so khona the other day angangimvashile ngayo kwafika abangani bakhe bahamba bathi bobukela ibhola
So uma bahamba bebuka idisk ngasala mina endlini ngagcina ngumuntu oyibukela amapopayi ngihleli kwi-couch ngaze ngajumeka. Shithe ekujumekeni kwami mengithi ngiyaphaphama ngiphaphama kunomuntu ongithinta kanti uyangibesa ubaba wakho Sifundo. So makangibesa ngivuke ngisale sengibonga kuyena bese ngiyamuva ngihamba ngekamereni ngibe umuntu olalayo. Nje sekuthi njalo Sifundo mengikade ngikhona kubo unokuhamba nje angishena abangani bakhe bethi bayaphuma baya out. So bephuma baya out uthothi mhlawumbe kwesinye isikhathi ngizohlala ngicine mhlawumbe sengumuntu ohleli nobaba wakhe asengibuza nje ngempilo ukuthi ngiqhubha kanjani ngimchazela ukuthi ngiphila impilweni. So kuthe hamba isikhathi kwafika ngelinye ilanga ke ngagula kodwa lapho ngangekho kuba Sifundo ngangiserese. Ngingaphathekile kahle afonela Sifundo ngamtshela ngithi ngicela ukuthi angithengele ama-pain plus cause eSetown. Wathi oh okay. So uthe mayithi okay wavala ifone ngayitshela ukuthi okay kushuthi mhlawumbe uzowathenga ngilethele. Kanti uzofona esebuya back kimethi uyeza ubaba wakhe ucela ubaba wakhe ukuthi ucela ukuthi azongithatha. Angithathe kubaba wakhe umuntu kumini baba wakhe ngamisa esibhedlela kanti ubaba wakhe ngisadotela. And mengisadotela into yafika yangisusa nje ukuthi hawu akangaza akukho kutheni ngihlanganisa naye but yena uzokhokhela ama-bills ngendlela nje ukuthi ukhululekile. So akhokhe then ngingene kudotela ngithola imithi ngiphume mangiphuma ngene emotweni futhi ngihambe naye angihambise. Mangangihambisa sabe sesiyahamba ke nje sihambe sixoxa endleleni. So mesixoxa endleleni kwagcina kunalento yokuthi ethi uyakuthanda ukuthi angicheck. So manje uyathanda ukungichecka awunami ngangaba nankinga cause nginalento ukuthi hayi ngoba ubaba wakhe mhlawumbe uthanda ukungichecka nje izimakotwa kwakhe but ngingayinaki leyo into leyo. Ngamnika amanamba ke wazofika wangidropa endlini engimnika amanamba wangichecka elihlala ngichecka nje ukuthi nginjani ngiright yini mhlawumbe mekwakhona into engicomplaina ngayo ukuthi angikho right mhlawumbe ngishoda ngento ethile ashembe ngifele ngibone nje ngokepitech money in qinqing how mengithi ngiyabuka ayibo baba Sifundo okay hayi afone futhi naye asho ukuthi ngiyayithola imali eqhamuka kuyena. Ngibonge nje ngibonge lokho ukuthi ayibo lo bhutwa nomusa kangaka. So yabo kutheme kuhamba kuqhubeka nje nokungenzela izinto ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngomhla 15 25 nemali engizoyithola nje alokho angifakela zona. Agcina secela ukuthi ucela ukuzongichecka ezongibona engagcina ngichecke efonini. Ayingavuma yena ngaba nankinga and makafika shema akafiki nje ngaphethe lutho wenza sure ukuthi uyayazi indlela yokuspoila umuntu esifazane aphathi lezo zinto ke hayi nami ngiyojabuliswa yilokho nala sengihamba futhi ngibuyela ngaphakathi eresi uzophinde enze same thing anginika imali ngihambe nayo sagcina sixhumana kanjalo ke hayi kuhamba kwazenzakalela ke phela ukuthi ke nami ngibona ukuthi hayi ngeke uyimisele lo muntu nange busy spenda kangaka for mina. Nami ngangalenza iphutha ayi ngathandana ke naye ke ekuthandaneni kwethu but kwakuthi sithi somfihlela kuSifundo. So somfihlela kanjalo ke manje into ebeyithatha iba inkinga ebisiyenzeka benokungikhipha ngithi ubaba Sifundo uthothi mhlawumbe uzothi ucela ukungibona athi ucela ungeze resi uzongirequestela if izongithatha imoto izongidropa Metro Hotel lengase South Beach ebesijwayele kuba kuyona. Hayi nami ke ngivume ke ukuhamba ke naye sihambe sibe lapho angispoile agcine kuze kwenzeke phela sigcine sesiqhuba necable. Manje ekugqibeni kwethu kwicable ashema aka disappoint shame. He's a great performer uyayazi into yakhe. So kugcine kuba ukuthi ke siyenza ke kube right angithathe futhi angihambise nje angenzela izinto ku right performer ku right ngalendlela ukuthi ngicine sengibona ukuthi uSifundo even though bengimbona ukuthi uyangithanda but bese kukhona lokho kulekha ukuthi isikhathi esiningi sespenda nabangani bakhe akasakhona nokungenzela izinto nje noma abuyangenzela ungenzela lokho kubona ukuthi nakho nje uyakwenza baphela usegqiba lento yehlazo lokho okuncane lokho kumele abuyakwenza serious akasakwenza. So ngagcina ngibona ukuthi angilisebenzise ke ithuba ke noma ngabe sengibonile uthuba wakhe ke kodwa nje ithuba bengeke ngize ngiliyeke ithuba njengaleli ngoba landele bani. So uSifundo ufisa kubiza ngobani mhlambe uzothi mama manje kumele athi mama after umtshelile lo daba. Yeah ingasho ukuthi mama nginankinga nalokho mina cause vele nguma mncane wakhe egcineni kwakhonke ngiyalala nobaba wakhe futhi ngiyathandana naye and nawe uyangithanda shema uzasho ukuthi uyangithanda uyafisa engathithi lento yami naye engahamba izibe into elastayo. So yeah ngangibiza ngoma mncane wakhe sengikulindele lokho ukuthi engakwenza. Imake uSifundo unaye umama kwenzakalani ngomama kaSifundo?
uma kaSifundo ukhona kodwa uhlala eNtuzuma ngoba esondezela isikole ubuya ngama weekends ekhaya yena uSifundo ekhaya isikhathi esiningi uhlala nobaba wakhe uma kukhona uthisha kwezinye zezikole eNtuzuma uhlala emqashweni khona ngakhona ngoba esondezela isikole so ya ngobe khona nje angazi ngoba kuyena ukuthi uyamtshela noma uyamtshela but mina nje ngilindele ukubheka noma yini ezoqhamuka ngoba ngize ngikwazi ngisho nokuhlukana ke nabo babaSifundo ngoba ngiyabona sekuhlukaneni kwami naye kuningi la ngizobuyela khona emumva kanti impilo yami ngiyambona ithatha ibeka kwenye level ungithatha angibeke hey ngiyakuzwa manje awucabanga ukuthi mhlawumbe uSifundo engagcina segadla kuba bakho nguzwe ukuthi uSifundo uyakuthanda awucabanga mhlawumbe bangagcina sebalo yo khona lokho ngibuye ngibe nakho ukucabanga kodwa ke bese kuba ukuthi uSifundo indlela engimazi emhlonipha ngayo baba wakhe angicabanga ukuthi nganaso leso sibindi sokwenza lokho kunalokho mhlambe uma ngathi uyagadla ngawukuthi nje mhlawumbe umsabisa uthi uzomceba ngumama wakhe and stuff but okunye nje ngikubona ukuthi ngakwenza ngoba engikunothisa ngayo umhlonipha kakhulu baba wakhe futhi uyamsaba ngalendlela ukuthi angiboni ukuthi ngayenza into stupid ngaleyo ndlela uthi kuthiwa mhlawumbe umceba ngumama wakhe ngikuzwe ukuthi una 25 ingabe ubaba kaSifundo noma angingathi ubaba kaSifundo ubhebi wakho unangaki iminyaka ubhebi wami una 42 okay manje uyimisele ngani ufuna ukushada kulobola noma nje ufuna ukuthi nomqala uqala ukuthi umbone nje for isikhathi eside iminyaka emide okwamanje ngisafuna ukuqala ngimbone ngoba ngisemncane nami kusekuningi okusamele ngikwenze empilweni angikwazi ukuphuthuma isigaba somshado okwamanje nje ngoba kusekanje ngisafuna ukuthi ngiqale ngimbone nanokuthi uma uSifundo eseyazi indaba yami naye ukuthi ireaction kaSifundo tshwathi ubaba wakhe izoba injani so mhlambe after lokho ke sesingaphusha nje sibone ukuthi sibana bese aqhubeke ngiphethe kahle cha sengagcina ngifikile emshadweni ngoba phela inhlahle enjalo ayandele ebani ngikuzwile uthi uSifundo nanifunda kanye noSifundo awucabanga ukuthi uSifundo mhlawumbe ngoba uze wathi wakufaka wakusiza ukuze uye euniversity even if ungenayo imali usafike eRes uSifundo bekunakekela ngemali yakhe uyena futhi wa-applyisa wazi wathola isikole awucabanga mhlawumbe kuzomlimaza lokho wena usenankinga nalokho ya khona kuzomlimaza kodwa ngicabanga ukuthi uyindoda manje musukhulile uzokwazi naye nje kuba indoda ayimele abone ukuthi impilo le kumele afesane nomhlaba dawe yongakhona njengamanje so anginakho lokho kuyitshela ukuthi mhlambe leyo nto sengamlimaza kangako kodwa phame ukuthi mhlambe kuyamlimaza usengakhokheleka imali yakhe ngoba nanga ubhebi uzobe khona yena umuntu ke osengamnika leyo mali ngimtshela ukuthi undodana wakho uyayicela imali yezinto ayengenzela zona so bese ngiyayithatha ngimnikezeke kuyoba kuyena uthi uyayidinga noma mhlambe khona okuthila kufunayo kodwa ke mayengake ethi ufuna lelo ukuthi ngiqhele kubaba wakhe ngamtshotse xolisa umoya bafo akwenzeki lokho Nkosi yami ngeke futhi kwenza ngikuboni kwenzeka that's why ngifuna ukuthi yena azi kuze ezoshesha akhululeke naye nami ngikwazi ukuqhubeka kahle nje ngenza into yami mangathiwa uSifundo uyakuphazamisa lapha kwakho mekuphazamisa ubaba wakhe uyanyanya ubhebi wakho ne egcina semxoxa ungenze njani wena noma ethi baby yenza noma ngayini uSifundo manje uphuma endleleni makuthi angasazi la ekhaya engasezi la ekhaya wena njengomuntu owubhebi wakhe mhlawumbe ungenze njani kulelo phuzo uma ngathiwa usefuna ukwenza into enjalo kuSifundo ngeke ngize ngikuvumele because noSifundo phela umuntu and ngithandanile naye ngiyamazi ukuthi umjito rise so ngeke ngivume into kanjalo ngamane kuba ukuthi imina mhlambe engimdedelayo lapha okungcono mina kube nokuthi ungirentele eflatini or mhlambe ke ungakhela sort of umuzi mekuthi ufuna ukufika kuleso sigaba sokuthi ufuna ngibe nomuzi wami but ngeke ngize ngimvumele ukuthi enze into kanjalo kuSifundo uSifundo phela akusikho ukuthi nje manje useyisitha sami because mingathiwa sengenza lokho ngabe ngenza ubulwani angikhombisa ubuntu akasona isitha sami kodwa isimo njengamanje la esisibeka khona sisibeka ekuthenini mina naye so ngaboni ngasolinye so ngingaboni ngasolinye-ke kumele lokho ngikulungise mina as umuntu okuyena futhi ozobe enze izinto zethu ukuthi uphazama kancane phakathi kwakhe nobaba wakhe
Hey ubabukeli niyazwela usisimbali la ukusho konke and babukeli on the other side uyasho ukuthi yena hayi ngoba mhlawumbe ezolwisana noSifundo phela nje useyithandela baba kaSifundo futhi nje uwilling nokuthi babe ndawonye akaboni ngisho nempukane ngisho nane engamhlukanisa no baba kaSifundo ubhebi wakhe. Hey babukeli Hayi ngoba ngizobe ngimlimaza. Kodwa nje bengingekwazi ukudlala indlala ngenxa yakhe ngoba phela yena behluleke into eziningi. So bengingekwazi ukudlala indlala ngiphila ngama Friday namagwenya ngathi ngingane isikole. No bengingize ngikwazi ukuphila leyo mpilo leyo. Kahle kahle phela inkomo zidle ekhaya ngoba isula imalusi. Mase ethola umalusi kayi ziyasutha kwenzeki lambe. So bengicabanga ukuthi nami lokho akusikho ukuthi mhlambe bezobebona ngathi ngilwa naye. So nje bese ngiright uma kuukuthi ke nalokho kakumphilisi kahle hayi ngamana thatha istraw ehambe yomunca olwandleke ebona uzoqedani ngoba cha mina ngizobe ngilokhu ngikhona nje ngiyindawo. Hayi sekunzima mase mbukele umuntu athi ungadla ngisho nosawoti wodwa namanzi sekunzima. Enye into engibuza yona my sister yini nje mhlawumbe ake wakwenzela yona lo ubaby uMr ubaba wakho uSifundo yini nje othi yabo le wangenzela yona noma yabo le ngishanga phakathi yini nje kuhlaba umxhele yafike yakuthatha yakubeka emazulwini. Kushuthi nje okokuqala into angifica ngenayo ungifica ngenayo ifoni. Benginayo kodwa bengingasiyona ifoni ebingigcolisa. So wabuza uthi ngiyathanda nothi angithengele ifoni ngathi uyangithengela and wangithengela iyo le ngiphathayo iSamsung A05s. So iyona le ngisebenzisayo ngayithengelwa yena nokuthi ke nje umuntu othanda ukungitotosa ngikhiphe shem. Even impahla yangithengela ngisho ngekhaya uyazi ukuthi kumele ngifike ngiphethe igross ekhaya befike bedle nje into eningi uyangenzela zona even erest nje uyazi ukuthi kumele ngihlale ngisuthi. Uma ngingaphathekile kahle uyazi ukuthi kumele ngiye kadokotela hayi ukuthi ngiye clinic ngiyojoin ama Q no ngiya kadokotela nje ngiyenzela iappointment ngihambe ngiyadokotela ngirequestele makuthi mhlawumbe ubusy uya request uma uthi akekho busy kuze yena ezongithatha angihambise sibuye lapho angikhiphe nje mengithi ngithanda ukuphuma mhlawumbe nabangani bami sosha umoya angithathe khona enye ke club engithanda abathi Coco Bar angithatha ngise kuyona. So fike sihlale nje naye kahlala sibukela sithengela ama drinks asuke ebuzwa kuyena bese silambile futhi siyadla nje ngiphethe kahle guys angiphethe kahle ubaby. Manje awusho uyakugeza kakhulu bakithi kumele phela lokho kusemthethweni uthi akwenze. uSifundo bekwenza lokho uSifundo benza kodwa manje phela kube sekuba nokuthi ube yena wabeseshawa isikhathi sami bengasenaso kahle ileyo nto nje sibe sesiba ngakho naye nanokuthi ke phela ke kube sekushiyana ekuthenini uMr wami lo ubengisa lapha eMetro Lounge mengise khona nje eCameroon bengifike ngithokoze Nkosi yami iParaseso nje ubekwazi ukugqiba iCable ngendlela eright and ngiphume ngizizwa ngomuntu esifazane kanti eqala ukwenza lokho ngathi mase ngiba noSifundo ngabona ukuthi uSifundo akafiki kulama khona afika kuona ubaba wakhe uSifundo nje akakafiki kuma legend akakwazi ukudlala ngama legend so izo zonke izinto engibe sengiyibuka kuyena ukuthi shuthi ngala ku Mr ama legend uyawazi ukuthi adlala kanjani so uSifundo keke kwaukuthi into nizakhe vele useleka ngisho na kwiParaseso because phela enye into ebuyiqinisa uthando iyona iParaseso manje mawuzoleka na kwiParaseso uphenduleke nasemalini shuthi vele indaba yakho nje isuyifana nento engekho so ingakho ngicine sengithola sengibandanya kakhulu kubaba wakhe engayithola sengikhetha amawala kubaba wakhe leniyena yena ke angisakwazi ngisho uyipretend indaba yakhe. Abathi izamawala hey babukeli inkinga bile yazi ukuthi inkinga mina into engiyibuza yona ukuthi mhlambe uSifundo awusho usungihlebele uhlebele nababukeli akuyena umuntu ongathatha intamba ayihenge kodwa khona kuyihenga ngayihenga kodwa phela kushuthi ngayihenga ehlahleni saphelepele ukuze ngafi ngeke azoyihenga ehlahleni sangempela nje kuzafi ngoba uSifundo mengithi ngithatha ukubheka akusikho naye ukuthi ngingaze ngishaya isifuba ngithi ubethandana nami kuphela so I think uzokwazi ukumanage nje isimo ngoba khona nabanye mhlawumbe nabo vele phela ke abantu besilisa ngesize sibheje yangako ngabo
so angicabanga ukuthi ngayihenga serious uthi uyihengela uyava mhlawumbe sengathatha ichepisi nje ayihenga ehlahleni sapele abone ukuthi kusaphileka aqhubeke nempilo. Hey babukeli, ungathi kusasa uyalazi namhlanje masufike la uyalazi iqiniso liyafika kuwena. Sisimbali hayi kunzima, ngizokunikeza imic bangazi bathi mina ngiyakuphuca, khuluma nje unabe. Okay, enye into usifunda bese nokulekha kuyona isifundo bengithi ngisho ngoba kuthiwa ngimcela imali. Imali nje abakwazi ukungipha wena 1.5 nengaphansi ka 1.5 bengenzeke eqe kuleyo mali. Futhi nayo maye ngiphile bengipha once a month. So manje ubaba wakhe ke ube umuntu ongangibaleli ongipha noma yinini and baba wakhe imali beqala ungipha kuyona beqala 3.5 kuyaphezulu. Futhi engenakho ukuthi ngobe ngiphile mhlawumbe namuhla kusasa ngeke azanginike noma yinini bengiyithola ubengalinda ukuthi ngize ngiyicele. So kwa izinto zonke engiyibukayo kuyena lokho ukuthi vele ngoba kukanjalo nje akukho angisiza ngakho. Ngikhuluma nje ngine learners i-driving learners engayenzelo baba sifundo, so bese silinda ukuthi ngoba bethu uzongithengela enye ifoni ngathi no asiqala ngcono angenzise license ngibe ne license, so kuze ngizokwazi ukuthi siqhubeke nokunye ke nje kuningi baba sifunda ngenzela khona kuningi usifundo okumhlulile okuthi nje ziningi izinto angenzela zona, even angithengela ifrontal nje uyangidodosa ngayo yonke indlela guys, ngiright nje ngaye and ngihappy izinto angenzela zona ziyangijabulisa. Usifundo okuthi ezinye zazo ziyamhlula bekuthi noma bengimela angenzele angakhona ukuthi angenzela ngitshela ukuthi angilinde kuphela inyanga oyathi imali akanayo noma ibinyanga siphelile uzobeka izitori ngicine ngingasasizakali ke ngakuyena. Hey babukeli kunzima manje usho ake usifundo mhlambe uyayithinta ifoni yakho uyayicofa nje mhlambe ayikho into ethi ayithinta ifoni yakho. Ifoni yami ubeyithinta before kuze kufike ekuthenini yena engabe savuma ukuthi mina ngithinte yakhe nami ke ngabe ukuthi nami yama kayithinti, so amafoni asathintelana wona noma ngabe iyakhala ke angiyiphendule yakhe even though yena efuna ukuyiphendula yami para ngiyiphendule mina yakhe. So ifoni akusinto asedlalela kuyona isikhathi esiningi. Sisambala njengamanje ayikho into esizoyenza singalokho simosha isikhathi, ngicanga ukuthi simfonele ubhuti umtshele nje ungasabi ukhipha okungaphakathi yabo okade ufisa ukukusho yabo iqiniso liyamkhulula umuntu. Babukela sekuyisikhathi but before simfonele ngizocela nje sithandaze kancane ne sithandaze sicela ukuthi yonke into iflow yabo. Amen. Ngegazi la Jesu ngegama la Jesu Baba uNkulunkulu sesizofona Jehova ngicela kungabi khona Nkosi ihixe iningi Jehova makube wena Nkosi uthatha over awusimakade nalo ngekho Nkosi njengamanje sicela ukuthi angayibulali Nkosi mangabe kuyalunga izida kwina yena ukwini baba wakhe Jehova wena owaziyo. Amen. Siswami ngizokunikeza ifoni phantsi number yakhe simfonele yonke indlela idlula la mufike la ekhaya yonke indlela idlula la awusabi Hayi angisabi idlula la yonke indlela idlula la ya wenze sure ukuthi zu 10 le number akuyena umuntu ongayibamba ifoni inamba yangazazi mhlawumbe. Hello. Sawubona bhuti. Unjani bhuti? Siyaphila, God is good mfowethu. All the time. Yeah. La mfowethu ngifona la kunenkinga ekhona bafo nginentombi yakho igirlfriend yakho umbali angazi noma uyayazi ihlala eMlazi. Yeah, ithanda sami ngiyamazi umbali. Ngisho ngakubuza ukuthi ngisikhuluma nofundo kodwa ke ngoba suyamazi hayi ayikho inkinga mfowethu. Kunenkinga yemshisa mfowethu, so usucela ukuthi akutshele yona bafo because sekuyisikhathi nje yabo sokuthi uyazi nawe yabo khona ezoba free naye. Oh, into ephuthuma bafo bamanje azi ngizo-attend iclass lasemini njengamanje esikoleni. Bafo ngeke abe mude nje ngiyacela umnikeze umzuzu mfowethu ngoba ibaluleke kakhulu. Sethembe kuzoshesha. Mhlawumbe ufuna ukushaya ngesurprise ethize.
Alright. Hello Sifundo. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila phela. Sendaweni right ngakhuluma nawe. Ya, kezama ukuphuthumisa njengoba bese ngichazile kubafu ukuthi khona into ngizo-attend i-class njengamanje. Okay. Oqala nje ngizoqala ngixolisa ngalokho engizokutshela khona kodwa ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngikutshene khona. No, ngisho into ibingeke isalinda kodwa mhlawumbe sibonane-ke. No, ngicabanga ukuthi ku-right ukuthi ngikutshele nje namanje. Alright, ngilalele ma. Bengithi angikwazisi ukuthi ngikuchithele nobabakho. Cela ungiphindela. Bengithi angikwazisi ukuthi ngilala nobaba wakho. Noma ngihleke noma ngenze njani kanjani awungichazela Okay. Since Sifundo isikhathi sami wazi ukuthi nje ubungasenaso usuhlezi uspend isikhathi esiningi nabangani bakho. Kuningi nje ubusu nokuleka kukhona obungasakhona ukuthi ukwenze kumina. So kuze kwafika ke esigabeni sokuthi ngicine ngize ngithola sengikuchithela nobaba wakho because izinto eziningi. Mana we mama ukuchitha nobaba uchitha endlelani ufuna ungichaze ukuthi wena usukwazi ukulala nobaba wami nini kanjani ngikuphi mina? Angithona phela wena okubalekile kwena idisk. So makubaleka ibhola kuwena mina ngiza mumva meqhamuka okwazi kuba nesikhathi sami bekumele ukuthi ngimnike sona. Wena ubuhamba ungishiya ngisho ngisekhakeni. Uyacabanga ukuthi mangishiya ngisekhakeni ungishiya nobaba wakho ke. Uyacabanga ukuthi anything is possible ukuthi kwenzeka lapho. Uma ubona ubaba wami wena ubona iboyfriend wena. Bengingabona iboyfriend kodwa ngigcine sengiyibona. Cause yena ugcine suyibona. Yes, cause yena umuntu ogcine sekwazi ukuthi ebe nesikhathi nami ogcine sekwazi ukuthi into eziningi angisize lezo noba ungasakwazi ungisiza kuzona. Into njengani leyo wembali ngama-hour ambalwa nje ngihambe ngiyokwenza into engiyenzayo ngibuye wena usukwazi ukuthi ukulale nobaba nje fast go. Cha phela bengingasikho ukuthi lawo ma-hour ambalwa kumina awenza ukuthi ngidinga isikhathi sakho. Mina ngikwazi ukusuka ekhaya ngisukela ukuzoba ifurniture nje ekhakini ngihlobisa. Mina ngisuka ekhaya ngize kuwena ngisuke ngazi ukuthi kumele ube nesikhathi nami. Abangani bakho kusukela nini wembali ever since sathandana mina nawe uthi uzobona ukuthi ifurniture manje wena ngama-hour ambalwa nje like every day ngijwayele ukushiya mina. Shuthi phela lo everyday ungishiya ngawo kuyona everyday kusetshenziswa ubaba wakho cause wena isikhathi sami ngisho ubusungenaso kubalekile. Noma wena ubunenhloso nobaba ngoba mhlawumbe umbone right empilweni mina ngilutho mina. No bengenayo inhloso. Kodwa ihambe zagcina zangilidela ekuthenini igcine ukuthi ngimbona ewumuntu oright. Yena ukushelile ngenzela izinto eziningi ngabo nebese zikhlula. Wena ubusuhluleka ngisho ebengakwenzeli ubaba nje. Ubusuhlula ngisho ngephi imali uhlule ukuspend isikhathi nami nje usuwumuntu okhonza ukuspend isikhathi nabangani bakho. So uma kuba bakho kube umuntu okwazile ukuthi sina agcine ebe umuntu ogcine kwazi ukuspend isikhathi nami yona thuba engikwazile ukusebenzisa and egcineni wakho konke yena umuntu ongenzela zonke lezi zinto ohlala ubona nginazo ubuza ukuthi ngiyithatha. Ukungitshele mina ukungitshela ukuthi khona into efunayo mhlawumbe kumele ngikwenzele wena mhlawumbe engidlulayo. Ngihlale ngikutshela Sifundo wena ngisho ungiphi imali yakhe imali nje igcina ku-1.5 ngale kwa-1.5 awukwazi ungiphe ngaphi kwalapho futhi ungipha once a month. Emva kwalokho bengithi ngisho something uyacomplain lo complain yakho manje mina kumele ngihlalele lokho ukuthi njalo nje wena mekumele kube khona okwenza nami uzobalisa. Wakwangitshela ukuthi 1.5 imali encane. Akumele ngize ngitshele wena ucabanga kanjalo. Manje mina ngisangoma nembali uthi kumele ngazi ukuthi ufuna malini noma vele nje mbona uma ufika ekhaya wena ubona ubaba njengomuntu ongalala naye. Ay mina okubalekile bengifonela khona ukuthi ngikutshele ukuthi ngisakhona ukuqhubeka nawe because sengithandana nobaba wakho. Nje ngobani hloniphe sengumama wakho. Angisesiyitombi yakho. Ngeke phela ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ecabanga sengingena ekhaya sengibona umuso ngibona isithandwa sami singizothi mama kuso. Nilokho phela sekumele ukuhlonipha. Hayi ngeke isithandwa sami ngeke izenze into enjalo. Isimi ngake iminyaka esesithandane ngawo nisuke uzongitshela manje especially ngobaba. Shuthi sorry ke ngemva kwalokho. Shuthi sorry. Akushuthi incese ngempela. Wena uyavuma uhlukane nami ngenxa kababa wami. Nakho ke phela sekwenzakalile lokho nje bengikufonelela khona.
ukuphi njengamanje? nje ivumani film ngoba ngizocela usizo lakho. Ukuphi njengamanje mhlampe-ke sibonane sikhuluma kahle le ndaba not over the phone. Why kumele ngize ngitshela ukuthi ngephi? Ungcono ahlangane nabantu khona because angifuni ukukubonela esayidini sokuthi. Ikuphi-ke lapho kunabantu khona sobonana kahle khona? How about ukuthi sihlangane e-mall eBoot City? eBoot City, okay, akunankinga ngasikhathini. Kukuwena phela wena uneclass angizi. Okay, ngo-5 ngizobe sengiphumile, uyobe usa-free wena. Ngo-5 kuzobe sekulethe bese ngibuyela ngami endlini. Ngizokurequestela, ngizobothi ngenza njani uma ngigcine ngikubonile kuphela. Angazi ngisazocabanga ukuthi ngizokhona nokwenza lokho. Alright-ke. Alright. Hey bafo, hayi sibongile ngesikhathi sakho mfowethu. Uhamba uqhubeke eklasini bafo. Uthenge namanzi before ufike eklasini sharp bafo. Alright bafo, akunankinga. Sure. Manje my sister, no, it's enough. Let me zip my mouth. Babukele. Asipidlizi siyakha but ke kumele senze show ukuthi muya lapha eBridge City. Thumelela abafethu ababili. Ukuthi bazigora noma baziland khona uzoba safe now. Yabo? Ngamanje ngafike kuphenduka amatafula lapha amasosa abheke phezulu mangabe nise restaurant mangabe angazi. Right? Uzizwa kanjani man? Hayi ngizizwa ngikhulekile ngathi khona umthwalo usemahlombe ami noma ngisenovalo lokuthi ngaze eBridge City kuzokwenzakalani manje. Ngizizwa nje ngikhulekile ngathi khona lo mthwalo ngisusile emahlombe. I know. Khuleka sisi uzoba safe as long as nje manhlani lena. Yeah, awuthi ngizoba saved. Amen. Siyabonga ababukeli konke nikufisayo enikufunayo kulunge. Ningakhohlwa ukuthandaza namadimoni awayekile ukulwa insuku zonke. Wena ungathi ufisa lokho kufisayo ukuthi kulunge namadimoni nayo ayakhuleka ngendlela yawo. Nawe khuleka ngendlela right khona izinto zakho zizophumelela. Amen.